alubusisana. Ingane nje ngeke ikwazi ukubusisa umuntu omdala. But umuntu omdala okufana abusisa ingane. So khona ibuse engikhulumayo kuzona zingena lutho ngoba ngibizela ukubusisa. Ora ngikhulekela ukuthi inkosi angibabusise ngoba enhlizweni khona into abafuna ukubonga ngazo kodwa manje ayikho into yokubonga. Ngashiya nje lokho kunjalo. Amen. Ora ngifuna ke sibheke la bazalwane isihloko sithi uJakobe busisa amadodana akhe. Fundeka kanje lenkosi. Jakobe wabiza amadodana akhe wathi buthaneni ngimtshele okuzakunehlela einsukwini ezizayo. Elabheka sibheka verse 5. Simeon noLevi bayizela amani. Izikemba zabo sizikhali zobudlwangudlwangu. Ungangeni emkhandlweni wabo umphefumulo wami. Ungahlangani nebandla labo inhliziyo yami. Ukuba ngolaka lwabo babulala abantu, ubudlova babo basika izinkabi. Baqalekisa ulaka lwabo ukuba lwalunamandla nentukuthelo yabo ukuba yayinonya. Zakubahlukanisa kwaJakobe ngibasakaze kwaIsrael. uNkulunkulu umbulele indaba abazalwane. Ayibekile enhlizweni yami uthi njengalokho ngifikela ekhaya ngizokhuluma isibusiso. Before sikhuluma isibusiso ngifisa sibheke ukuthi la ungathi ngikhuluma into ehlukile la. Jakobe mawubheka la ufuna ukubusisa uyabaqoqa amadodana akhe ufuna ukubusisa. Ubekhuluma ke into ayikhulumayo nothile adlula khulume nothile adlula khulume nothile adlula. Kodwa mayifika kulaba uyashintsha. Ukhuluma into ehlukile kunenye ayikhulumile komonye. uRubeni khona ayikhulumile. Mayifika kulaba uyashintsha. Ukhuluma into enquma ethi ungangeni emkhandlweni wabo umphefumulo wami ngokuba ulaka lwabo ngolaka lwabo babulala abantu. Asibheke lento yolaka ukuthi ukhuluma kanjani lo baba esikhathini sokubusisa angabusisi mayifika la. Ungabi khona uthi alikhulumayo. Ubani bazalwane othanda ukuqalekiswa? Akekho umuntu othanda ukuqalekiswa. Lo baba kwi-old age yakhe bekufanele apronounce amazwi amnandi phezu komntwana. Kodwa ngoba khona la kwahambe kwahamba wasayeka. Masifunda 34 wale ndaba la isuka khona lithi abafana bakhe bona laba undodakazi yakhe yodwa uDayina yoniwa uShekemi eswelela la ababekulo ngoba lokho angenziwa oIsrayeli base encenga ukuthi uyamthatha ke base benquma labafa bathi kulungile uzokwenza umthetho esiwenza uthi nje amaIsrayeli uzohamba uyosokwa. Kanti ukhona enhlizweni yabo abakuhlelile uzothi ngesikhathi kusebhlungu engakapholi bambambe bese bembulala ngenxa ukuthi into uShekemi wayenzile kudadewabo yasala kuyo kwakhe ke enga. So le enga yaphila kulabafana base kuthenga isikhathi kusebhlungu eShekemi bafika bambulala. Ngesikhathi bambulala idalwe inland enga ngoba ienga iyasilitha isilithele ebulaleni emajele khona abantu abahle kabi
kodwa ngenxa enga ubaphushela jele. Kunabantu abafisa ukwenza izinto ezinje kodwa senzeki ngenxa enga. And i-anger i-disaster ehlukanise yahlakaza umndeni. I-engi namathuna namhlanje akhona akhandwe i-anger. Mhlawumbe before sithandaze singabheka ukuthi ivelaphi i-anger. Asibheke incwadi yesambulo kuze sihlanganise lento ngoba uNkulunkulu wembula ukuthi into engizoyenza la okuzothi to uproot the spirit of anger. Ilento ngeke Nkosi umoya ingcwele impulile ukuthi ngesikhathi wena ubusisa noma ngesikhathi ubonga uma wakho kuna anger kukhona indawo adlule kusona uma wakho kade wangena kwabuhlungu wasalela izinto kwasinye isikhathi indlela enikhula ngayo enye nisizwa umoya ingcwele wanisiza empilweni. Kodwa namhlanje ngifuna sibheke u-anger ukuthi ivela kanjani. Mawufunda incwadi yesambulo bani sengifundela Sambulo chapter 12 funda verse 11 and 12 bese siyakhuleka ngokuphuthuma. Isambulo chapter 12 verse 11. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu. Ngicela ufundele u12 verse 12. Ngalokho thokozani nina amazulu nabahlala kuwo, maye kuwe mhlaba nakuwe lulwandle, ngokuba usathane wehlele kini enolaka. Usathane wehlele kini, wehlele emhlabeni usathane. Uvela apho usathane uqoshiwe ezulwini. Mayexoshwa ezulwini kwiposition yakhe, ngoba noma ubani oqoshiwe kuba khona into ebuhlungu ukuthi ubhekile nje la ngikhona ngiqoshiwe bese sala the anger. Wafika usathane egcwele i-anger yakho beka wehlele kini enolaka olukhulu. Unani unolaka? Hallelujah. Uqoshiwe usenolaka. Oh Jesus. Uqoshiwe unolaka. Ya Azi ukuthi isikhathi sakhe, azi ukuthi unesikhathi esifushane. Unolaka olukhulu. Uyazi ukuthi unesikhathi enjani? Esifushane. Efishane. Amen. Uthi 13 verse 13. Kuthe uDrago esebona ukuthi usephonswe phansi emhlabeni, wazingela wesifazane owayezela umntwana wesilisa. Hlala phansi. Esefikile waqala wazingela. Uzingela umntwana bazalwane wesifazane. Umzingelelana une-anger. Kukhona into afuna ukuyenza kulo muntu wesifazane okhulele impewu, ngoba usathane into alwa nayo ulwa nempewu. Ufuna ukufakani kuyo, ufuna ukufaka i-anger empewini. Uma ayifaka le-anger, ne-anger le izozala. Ngoba ne-anger yazala, i-anger yazala bazalwane. Kunabantu bazalwane, angilinganisa abantu bakithi kaZulu, kulula ukumtrace umbone, umtrace ngokumbuka ukuthi lo uzalo ubani, ubone nezinto azenza ukuthi ufuzile. Uma nje engakholwa usenkingeni, ngoba uzokwenza into ebenziwe omunye. Ngoba ngesikhathi ezala uzala ngomoya azala ngawo. La usathane une-anger. Ivela apho i-anger. Ayiveli uNkulunkulu, ayiveli kumuntu, kodwa ivela kusathane. Mayifika usathane watshala i-anger, uzokwenza ukuthi le-anger ingaphili ihlale, kodwa uzoqala umuntu enze into ayenziswa usathane. Hayi ngoba ethanda, kodwa kuthanda umoya ongene kumuntu to destroy omnye umuntu. Kunabantu abalimazene ubulandela kahle kube yi-anger. Le anger yamlida. Sinaye uKayini, sinaye uAbel.
uKayini waba ne-anger. I-anger yakhe yamlida, wangakwazi ukuthi noma emkhoretha uNkulunkulu athi thukutheleleni. Kodwa athi thukuthele kuyonikela, kodwa uthukuthele. Kwabona ukuthi uNkulunkulu akawuthatha umnikelo umuntu othukuthele, kodwa umthatha kwenhliziyo evumayo. Ufika kukhoretha i-anger ngoba uSathane wayihleli ukulimaza uKayini, kodwa umuntu wadinga ebulewe kwaku-Abel. Engenzanga lutho, ubulawa umfowabo. Akulona iqiniso ukuthi uKayini wabulawa umfowabo. uKayini wabulawa uSathane, kodwa sisebenza nge-anger elaphaya kuKayini. Kwaba khona isithubo sokuqala esinqotshwa emhlabeni umfowabo ebulala umfowabo. Eqinisweni kwakuSathane owasebenzisa ivessel eUKayini to destroy. Namhlanje kunemndeni engabhekane ngesibani. Uma utrayisa kahle i-anger, kune-anger ebekufanele ukuthi noma abantu besindisiwe, kodwa kuphilwe ne-spirit of anger. Ngoba as long ne-spirit sikhona siyaphila, siyakwazi ukuqhubeka siqashe. Usiyathi siqashe ne-salvation. Uthole ukuthi abantu basindisiwe kodwa bazwana, basindisiwe kodwa bangenelana. Manje uyatrayisa no, kunemoya. Let us rebuke the spirit of anger. I-anger ayineliswa. I-anger ifuna ukwenza lento ayenza. Kunabantu bagcwele emhlabeni namhlanje amabandla ahlukana. Mawatrace ashwantswe the anger, because i-anger ithi nami ngizomandla. Makunto othola ivesi elilodwa athi nabe ngamemezela abasindiswa bantu. Manje amtrace kahle bekuyidiscipline. Ngenxa yokuthi i-anger izwana ne-discipline, because i-anger is submitting. Inenkinga i-anger. Usheshe umbona umuntu one-anger, umbona ngoba engafuni nje. Uma kumfana uthi emfana la ikhaya, mfana la ikhaya siyasinda. Ufuna umtrace nje ngomsebenzi ongathi wamantombazana, uthi ngicela usinde la, aqala shintshe ingwathi, yabona alright. Akuyena lo shintshe ingwathi, is the spirit of devil esilawula umuntu ushintsha kuyena, kodwa umoya we-anger ohlele empilweni yakhe. Let us uproot the spirit of anger. I-anger destroyer. I-anger namhlanje bangcwele kuyasabeka ukubona umuntu, because abantu bayashintsha azathi umuntu ungcono wayisilwane. Ebusuku uma uhamba ngoba uhlangana nomuntu, because usitha sihleli empilweni yomuntu to destroy omunye umuntu. Abantu banamhlanje wakuhaka, kanti ukuhaka nje uthi nangu umuntu oyingozi. Wena ngesikhathi umhaka awumboni ukuthi ukuhaka nge-anger. Kodwa ngifuna ukuthi namhlanje sibeka indaba kaJakobe, ubusisa amadodana. Uyafika uthi ungangeni wemphefumulo wami endlini ebandleni lalo muntu, usha enganeni zakhe. Isikhathi sokuthi abusise, kodwa uyashintsha kabusisi. Bekufanele abusise, kodwa akabusisi ngoba une-anger uJakobe. Ngoba uma unozalo une-anger, awulimazi wena, kodwa ulimazi inzalo yakho. Kunabantu bazalwa nabahlukumezekile, abanye ababazi baba babo, basala nayo pain, basala nalo anger, bahluleka ukuyitreat le anger. Ngelinye ilanga bazalwane ngike ngakhanselisha omunye umntwana wathola ungane ezela umntwana engashadile. Ingane kwi-age of 15 iclaim ukuthi uphuma kwayo. Uma unina zama ukuyichaza, akhuluma amazwi angemahle, athi phela kuba wakushiya nje ukuthi awunaqondo. Kusho ingane ikhuluma nonina because uzwe pain. Ingane igcwele i-anger esikhundleni sokuthi ingane iyamukela ukuthi njengoba ngiphaphame phambi kwami kunoma akumenze umathokoze, kodwa nalokho iyamqilaza ngamazwi, ikhuluma amazwi mhlawumbe akhulunywa uyise ngesikhathi behlukana. Ngamanye amazwi lo yise noma ngabe uhlukane naye, kodwa nangu futhi ngoba le ngane igcwele i-anger kayise. Kusho ukuthi spirit of anger spirit esiqhubekayo. Singenze njani? How to break the spirit
of anger bazalwane. Ngoba kulesi sikhathi esikusona iningi anger. Iningi anger. La kade ngikhona ngishumela khona izolo ebusuku. Ngithe everybody must go home. Abantu abaqale babuyele emakhaya. Bawulungise emakhaya. Oxolisa athi ngiyaxolisa. Angenzanga kahle. Ngoba la mnyango kugcwele abantu abashumayelayo. Kodwa begcwele anger. Baqashwe ngaphansi kwe-umbrella salvation. But no trace. Akazi ngisho birthday yama wakhe. Ukuthi wazalwa nini uma wakhe ngoba umzonke kufa. Abazalwane yazi abantu masabe badala. Ngisho ngafika uphathi stick sweet. Uthi happy birthday mawami. Uyabonga ngoba awubazalwane isibusiso siyaphuma. Akudingi ukuthi angazokhipha awubazalwane. Ngoba uyazi thuma. Kodwa the devil uyawangena wathusha ebafaneni. Mangikhulume lento. Ungenile ebafaneni. Waspread anger kakhulu. Abekho abantu abahlukumeza emhlabeni njengabafana. Uzala ingane la eshiye. Uyambona siyavuta uphethe iBhayibheli. Ngiyabonga ukuthi usangwena ngangitheli ngehlazo. Uyazi wenze njani bazalwane? Insizwa phela le. Khona izinto ezihlaselayo. Ngiyibona inginaki ukunzi walanga. Ngithi ngiyawukile ngimvale ngesinye isikhathi ngoba ngithi ngixakekile. Kucaca ukuthi ufuna ukuhlambulula. Ngoba sanamhlanje insizwa sesihlambulula. Ngibona umfana usindiswa ngempela. Ngoba bonke abanalelo themba bayahlambulula. Alibonke igama lenkosi. Ngoba umuntu badwele one-anger uyazifihla. Iyoqhuma ngelinye ilanga. Usibani nje umbhele ethula nje. Usathana uqobo lwakhe. Angaphatha umbese kunquma. Because of the anger. La sifunda khona uJakobe uthi mayifika maliqaleke isu lakhe. Eqaleni bazana uthe ungangeni imphefumulo wami. Egcineni sekuyingqondo. Asiqale kuselulaka. Ngoba manje inkinga manje siqale kusulaka. The question yena usideliverishile yini? Ngoba lamazwi oqala wakhiphile. Amazwi ente ephuma kuye. Kodwa noma ilivesi elilandelayo sekuyena futhi othandazela uqala isako lakhe. Ekubeni yena uthenge ngisangena. Niyazi kunemizi bazalwane abantu abangafuni ukungena kuyona. Baqashe ngokuthi hayi phela laba into endala ngeke ukuthi abahlabi. Kanti unamanga wenziwa yi-anger. Ngoba wathi mhla usindiswa kwakhandeka i-anger. Iyakhandeka i-anger kubantu abasindisiweyo. Uthi mawamukela uJesu bakulahle. Abanye bakhuluma amazwi angemahle. Bathoke siyibona lento ayiphethe uyophela lapha. Ngoba inkinga wena phethe umkhonto ekhaya. Wena okhosi imbuzo ekhaya. So njengoba usindiswa kusho ukuthi into phinde simthole. Lento i-created anger. It-create anger. Kunabantu bazalwane ababulawa. Mawuthi uyatrace amakhola ebulawe lapha. Kodwa anger. Kodwa ngifuna ukuthi njengefamily asikho structure esi-strong njengomndeni. Asinalo ibandla ungekho umndeni. Mase soba nebandla qala umndeni. Uma usemthaneni mangikhuluma leqiniso. Insizwa friends bane responsibility emakhaya. Amen. Zingasifaki kwi-level yamantombazana. Umfana una responsibility. Akabuza ukuthi ngizoshiwa la ekhaya. Uthi ngizoba nesu lokuthi mdliwa. Because you understand what is the family. Akunankinga ukuthi uzalwe emshadweni. Noma kazalwanga emshadweni. Kodwa unento ukuthi ngiwufusa umusi. Ikhona into engizoyifusa. Namhlanje siyothandaza. Maluqalekiswe ulaka lwabo
aphinda athi mabasakaze kungcono ukusakazeka sekhona into ekhishiwe kunokusakazeka ngigcwala iy'nkalo mhlawumbe ngitshela umoya we-enga kungcono kuqale kusiphulwe i-enga bese ngiyagcwala ngoba uma udlule ne-enga uzohlangana nabantu atshali i-enga kujabulisa ukuthi izulu iyazala kujabulisa izulu nebandla elikhulu kanti izulu ayithi into ayitshalayo uliphethe izwi kodwa uliphethe i-enga ngoba kunento engazange isiphulwe empilweni yakhe engaliwanga nayo ayichazi ukuthi yesu ngiyakhula samphunga manje kodwa kunento engilimazayo ngoba kubalulekile ukuthi uhlale phansi nemngcwabo wakho uthi kunento engilimazayo kunabantu abafa before time ngenxa ye-enga ngenxa yokuphila kwe-enga mangikutshale namhlanje i-enga ayivele emntwini kodwa i-enga ivela kusathane ngoba usathane unolaka uma ungabheka namhlanje ulaka ongena emshadweni namhlanje uyaphuma yini uphumelani uhlangana nomntwana e-enga kanti nandino enga uvele kuhlangana iy'moto ezingalayithi zombili ngoba nomunye ukabathi ngizoba right ngoba ngitholele yantombi nomunye uthi ngizoba right ngoba ngitholele yandoda kanti akabathi ushada ne-enga ushada ne-stress ushada nombulali sisayinsukwini zogqina la i-enga inganakwanga kunamawanda kathi ayanda umuntu shayisa kahle akuwona amabandla is the enga ophuma la ikhaya uzihambe ekhuluma ngaleli khaya athi ubhekile nje bahlangane belatendeli eli-one pole ayikho into eqhubeke lapha manje uyabuka uwakhe ibandla nge-enga nabantu abane-enga nabo abaphume kanjalo ufike belandeli bathi this is the man or the woman of God kanti umuntu one-enga uyayispreada i-enga uyazi i-enga ayivimbekise siyathandaza kuyisibusiso ukuthi kuhamba uma emhlabeni kusale ingane this is the blessing but my prayer ukuthi uma athi hambe emhlabeni ahambe kunento emthokozisayo uyaqala uyathokoza amen uyathokoza kwi-age yakhe uthi umuntu bazalwane uma ezala banabantwana bayikhulu kodwa angasuthi ngokuhle azashode nanombelo athi ngcono ukuphumulayo kunaloko khona ichaza ukuthini lento eqinisweni bazalwane akufanele ukuthi umama nxabe ingane zakhe kufanele kube izingane ezincane ngoba is a blessing ukuthi ungcwabe umzali wakhe hayi ukuthi umzali wakhe ungcwabe wena kuyisibusiso ukuthi ngithathe responsibility ukuthi ekugcineni uma wami ngizomondla uma kufika isikhathi sokudlula kamanye emhlabeni imina engizothatha responsibility kwesinye isikhathi mase kufika abangcwele kuye kube nzima ekhaya kube yilona lo bazofike bebaleka nje bebaleka nje akulo uma uyinkosana kodwa wena umdala ufele ukusehlela nje kufanele sese kubheka inkosana kodwa lo muntu uzelwe nabantu egcikene ekhaya usho bonke labantu abazalwa ingane lo baba uthanda namhlanje kulethwa into umuntu oyedwa waletha umuntu oyedwa manje ngoba funeka iqhamuke enye ingane ithi mina nginalokho ithi mina nginalokho ithi mina nginalokho ikhombisa ukuthi izelwe ayifani nento ephuphumile ayifani nengane ephuphumile igama lomzali khona ngamanye amazwi bazalwane kubalulekile ukususwa kwe-enga mayisusiwe i-enga awusikhulumi isiqalekisi phezu kwey'ngane zakho ingane ayifani kodwa njengomzali ukhuluma isibusiso ngesikhathi usikhuluma lesibusiso uyazi ukuthi iyaxokozela uthi ngikhuluma isibusiso sokuthula
uzoyibona seyindokuthula ngoba upronounce ukuthula. Ungalingi uqalekisa ingane yakho because kusasa umuntu uyashintsha. Umeshintsha umuntu wazi ngani ukuthi yena omanawo la sebebaleke bonke abantu. Sawuthandaza namhlanje maqalekisa ulaka. Mhlawumbe ngenzeka uluboni nophila ngaphakathi. Hallelujah. Uphila ngaphakathi uluboni. Kodwa la khona sekufanele vele izovela ngento encane nje. Kunabantu bangxola ukumuze ngisho khuluma. Umuntu hey lo unolaka uziphela avevezele kujuluke nekhaya. Mawungamfica nje ukuthi bengxole ehlele ebhibhini. Kuba mehleli phansi usathane. Ngenxa yokuthi une-anger equbile i-anger. Uma i-anger isiphelile ukwazi ukuya kumuntu owakulimaza uthi ngiyakuxolela. Ingoba kuphele i-anger. Uma seyiphelile i-anger wenza into ezi-opposite kunalezi zethu zeziqaleni. Makisikhuleke sime ngenyawo egameni likaJesu. I-anger ivela kuSathane.